Africa my continent, Africa my home. Sise South Africa. Kuphi ne South Africa sizogodla nje lokho ngenxa yodaba esihamba ngalo ubucayi bodaba benza ukuthi ke ezinye izinto singakwazi ukuthi sikhulume ngendlela afana sikhulume ngayo. Udaba esokhuluma ngalo lusesenkantolo. Kodwa ke lusenkantolo lunjalo bengafanele vele ngabe sikhuluma ngodaba lusenkantolo. Kodwa ukukhathazeka komndeni kuyenza ukuthi ke kugcine sekufanele ukuthi sikhulume ngento esenkantolo. Sizozama ngayo yonke indlela ukuthi ke singaphazamisi futhi ukusebenza kwengalo umthetho. Sizowafihla impela amagama alaba bantu abathintekayo. Kodwa koku egcinile ufuna kuzwakale ukuthi umndeni usibizeleni. Yikuphi labakhathazeka khona nakuba udaba luqhubeka nenkantolo. Amaphoyisa akwenza kwenzayo abashushisi ujustice ama psychologist bakwenzayo kodwa sizothola masihamba nodaba ukuthi ke ingqinamba ifike ibe kuphi. Angibingelele mama kusekuseni kumsomluko usibizile ngodaba olubucayi mhlambe ungawasha amagama akho ungawasha amagama engane ungawasha amagama kamsolo ungasho lutho nje uxoxe nje udaba ukuthi kusuka ngalolu suku kwenze ukuthi nasi isigigaba esahlangabezana naso uhambe naso uzozofika manje ukuthi manje ukuphi njengoba sinibizele lokho ungasiqalela wemama. Yebo shuthi wathi nge-lockdown 2020. Yes. Ngahamba ngaye emgcwabeni ngapha ngathi ngiyabuya ngafonelwa ngisemgcwabeni kwathiwa phuthuma la sekonakele futhi ngangazi ukuthi yini ngoba bathi fahla nje kancane ukuthi ingane iqondene nengane yami encane yokugcina. Futhi ngakhala ke ngoba ngangitshethi ishonile ngangazi ukuthi kwenzani bangifihlele efoni. Mangifika lana sengiphelezelwe ngangisuka naye emgcwabeni isonta naye. Safika esekumile lapha amaphoyisa nogogo gada ingane owevele emgadi ngosagado webuye esikoleni ngafuna abuvansi la noma nokho iminyaka yakhe yayisiwu 12 kodwa ngingafuna abuvansi. Sebetha amaphoyisa ayiphuma mama sekuzongena uma wakhe ke sebeyile ebhalisa icala bese ngiphuma bese ephuma ugogo kungene mina sesiya manje kokwenza ingane. Yes. Bang ingilandiseke ingane kodwa ingane ayingakwazi ukungilandisa ngalolu suku ikhala ngoba kwase kuvuvukela umlenze ayisifike esibhedlela ke baqale bamtreate la eqaleni ecounter laba bethu angilande khona amafayili bese kuthiwa kagcine ke ayi lapha la kushekwa khona udoti lo. Yes. Ingane ke babuza udokotela lapho ukuthi igeziwe bese ngithi cha hayi nenze kahle hayi ngiyabona igeziwe ngempela i-right ingane isangcolile njalo ayishekhe udokotela samba naye uphoyisa okuyena futhi oqhubeke waphatha nje vele kwaze kwaba nawo. Bese siyabuya ke sihlale ngilinda ukuthi mhlawumbe uzobuya azobuzisisa ukuthi ayenzelwapi kanjani mhlawumbe ngabe bazoya kobuza nginalo ngqondo bazoya kobuka nalabi lokhuzelwa khona sho ukuthi ke kuthi nya hayi bese ngiyafonela ama social worker ngikhumbula kahle ngithi uyazi lokhu kwenzeka ingane imani ikhumbula okunye ngoba shuthi ayisadide kakhulu ngalesa sikhathi manje akasaqhamuki uphoyisa babuze bathi kwakuba ngisho bamfonele agcine sefika amephezulu lapho basasingaphakathi lapha emjondolo ungakayisila amephezulu ka ngimtsheleke mina ukuthi wathi hayi mama bengisazosa qhubekeke kuhamba isikhathi enkantolo angibizwa akwenzeka lutho kodwa icala lifakiwe ngimfonela bathi ngihambe ngima ku station commander mangiye esibhedlela kuthiwa ngeke sisidiscuss engathi fanele uye na ku station commander ngiye ku station commander first station commander ukuthi icala kuthuli nje angisazi kwenzekalani ngoba into engiyikhalelayo ngoba umbona ngaso sonke isikhathi ekudlaleni uthi uyaqhamuka nangu le wolo naye ugijima le wolo nangu aphelile ngaphesheya hayi mase selokhuzile ke bese u station commander besemfonela
oqondene necala ophethe icala amfonela hayi akukhuluma athi station commander kuyena wena aqhubeza icala kuwena liye enkantolo musa ukuthi ulukumile aliye enkantolo ikhamba isikhathi ke sibizwe enkantolo iyokwenza ngathi kwaku interview ngoba kwakubukeka emaphepheni kufana nje ungathi interview sambe naye nogogo kuthiwa nogogo asambe naye lo ufakazi afika ngesweke imibuzo le yabuye futhi usocial worker wengaphakathi nalo ubuzwa kena imibuzo afika athi ayingani iyayazi leyenziwa kuyona iyayazi ngempela nje iyayazi ikhuluma into ungqo ayinale sibuye futhi kuhambe isikhathi sibuye sibizwe futhi noma sibizwa manje kungabhali ukuthi interview kodwa mangise ngifika lapha ngibona ukuthi kuyefana no interview futhi nako sisabizwa nje kanjalo okugcina lokhu nje kwale inyanga eziphelile ke le engazi noma uJune yini esibizwe khona impela waze wathi umakelwane wami lo ngingaya mina phoyisa ngoba lalipaka imoto lalizosifuna la athi yene ngaya sekuyohlangana nje wonke umuntu nabaphesheya bazobe khona nani zobe likhona ungaya shuthi sambeni ke su3 nengane ke ya 4 sifike lapha sihlale ke abizwele ke phela shuthi lo wami uunderage shuthi mangibuka akangeni phakathi usabizelwa ngala ushuthi lona ke yena ngoba yena seyangena phakathi uthi engabe wangena phela sasingala kwiside singakwazi ukubona into eyenzika ngale yabona kubuzwe kanjalo sibuyeke mase sibuyile ke ngithi 2020 2021 2022 2023 manje uyaphela futhi manje 2023 hayi ke uhlala la lo mfana wehlawe mebona lengane athi uyabo ukhuluma kanje vele mebona lengane athi wenza isign ukuthi uzomnquma hayi ushuthi ngesikhathi ethe uzomnquma kokuqala ngabona nephoyisa lizokunika wona amaphepha ukuthi aye enkantolo ngalitshela iphendula nje kanje lathi akakhulumi angeke akwazi ukusho lonto akakhulumi futhi ke mina ngathi angazi noma ngisho kahle yini ngendlela ewengibekela ngayo bese ngithi mina pho wamrepha kanjani ngoba phela kakhulu wakwazi kanjani ukuthatha ingane angayirepheli obala ngoba la wayethi ophethe icala uphoyisa umbona njengomuntu owuhlanya ongezwa nasemadlebeni oyisilima ngithi mina kanjani ayibesime lo muntu ubiza abantu la ukhondatha le mabhasini umuntu owenza konke la angikhalela ukuthi ngabe angagcishwa phakathi enkantolo mhlambe ejele kodwa sengikhalela ukuthi abese ehlala nje nengane yami imbone zonke insuku zokuphila zonke insuku kuleli sonto leli edlule kade egibela ibhasi ngithi manje kwangena imessage la efonini yami yathi le message ifile lo phone yami vele yacisha yathi message uboshiwe ngesikhathi babethe bazolifonela iphoyisa ukuthi balifonela ngathi nje mangibuya nje 1:1 awuseji ithi uboshiwe ufunda uboshiwe ngithi hayibo akho umuntu la ubuyile kwahamba ngambona uyagibela ibhasi ehle lapha kwa KFC uya ngathi uye emaphoyiseni hawu ngezwayi kwasho ukuthi hayi ngathi uvuka njalo njengomuntu angazi noma useyasebenza noma indlela yepunishing ngenjalo kodwa kanjani ngoba wehla wenyuku ugibela nalengane ebhasini kwaye egibele naye ephuma khona lapha emaphoyiseni lapho la ehlele yakhona engazi ukuthi into enjani angazi mina kwenzekaleni wagibela udriver kwakowendiya iyabuya ingane yangixoxela ikhala yathi bengihlele esihlalweni esingemuva ka driver wangena ebhasini wangibona wabhebo wangisengikhipha amagama abantu wangena okay wangena ebhasini wakhuluma no driver ekhuluma ngamasayini iyambona ingane ethi aphinda ikhombe la ngemuva yabuya ingane ikhala yathi mangimazi ukuthi bengikhombela ukuthini ngoba bekhuluma no driver nje ngamasayini yebo kanjena bekhombe ngemuva bekhulume la ku driver udriver kuthiwa yena wengaphenduli welokuthi kodwa kwakuyindiya ngabuza Jehova Nkosi ingane yami Nkosi ingane yami ayikuphepha ngabuza ngathi mina
Buka uNkulunkulu Jesu Nkosi ukuthi nje kwamina senginaka ukusaba manje kwalolu daba ngoba sengihambe kakhulu ngalo ngizama naye angiphendula angibuyisela impendulo ophethe icala ukuthi ngiyakubona ubusy kanti ngeke aboshwe umthetho wenkantolo inje khaloko ke bandla shem nayo uyakwazi futhi mengasangezwe ngaboshwa into wayikhuluma ngoba wesho njengoba ngisho ngeke aboshwe umthetho ngithi mina ngize ngibuze ngithi inkantolo ithi umuntu orepile ahlale nengane nje kube kuhle ahambe yiloko isabile athi kodwa ngeke aboshwe njengoba ngikutshela waze wathi eqala esanda kureshwa wathi mina ngavotela inkatha nina ngoba navotela iANC bayakwazi ngisho enkantolo bese ngifika ngixoxe enkantolo sengiphatheka kabi ngibatshele bona laba bakhona ukuthi kuthiwa phela ngeke ngoba thina savotela inkatha yena wavotela inkatha thina sizithi thina niyawazi uhulumeni wethu wakaANC ukuthi unje uyabona indlela wekhuluma kangazi noma engitshela ukuthi uzogcina eboshiwe noma uzogcina engaboshwa angizange ngibe nalulwazi kodwa nje mina ngibona ingane yami uqhubeka kokuhlukumezeka ngize ngifisa nokuthi lendlu ukube kuyasezela ngabe ngiyayisusa la kwamini kuba nginako ukuxaya ngabe ngihamba ngiyohlala emakhaya ngishiye kwandlule yonke into ngiyohlala emakhaya ngoba kwamini angihlukumezekile ngihlele njalo manje ngivuka ushukela ngiyesibhedlela ushukela wami uhlele uphezulu ngiyazijova ngenza yonke into so kwasuka lento uvela ube umongo ngoba ingane izobuya esikoleni ingitshele lokho iyabuya ekudlaleni ingitshela lokho kanti yini ngempela kanti yini mina engabe ngayenza kangaka kuNkulunkulu ukuthi ingane yami ihleshulwe ihlele njalo ingane yami ihleshuliwe njengoba kwase kufika lo myalezo okuwona ongenze ngaphatheka kabi ngafisa ukubuza nakubantu ukuthi into ngiyenze njani manje ingane yami mase kuthiwa yenziwa ngalutho ekubeni ingane isho ukuthi waye ngakwazi ukumemeza ngakwazi ukwenzani imakathi engashonela ngalela wengenzela khona intshela ukuthi nje ingakwazi nokuthini njengakwazi ukuthini ingakwazi ukuphefumula usho ukuthi isiphetho kwakukufa ukube azange adakwe yinto oweyenzile noma wedle nezidakamizwa ngoba kuyacaca ukuthi wezoqeda ibulale ngoba wayenza okokuqala yathi yabaleka yawakuza umlenze lokube ngathi uphukile uvuvukale wayiphinda okwesibili iyasho ingane ukuthi ma bengazi ukuthi kanti into yomuntu iyanwebeka iluleke igazi yathi ifike endlini ibhuluke layo lalinegazi nami kwamina kababhlungu ingane yomfana ihlukumezeke ngalola hlobo ingadli ngithenga mina ngiwangivuka idanone amahewu ngoba yayingakuthinti ukudla yaqunqa yaba njengalento yaba nje umuntu cabanga umuntu umphofu kodwa wasequnqe emnyama ngangithi mhlawumbe lengane ingenwe izifo mhlawumbe or something shuthi bangitshela ke lapha masimsheka la right angenwanga izifo indlela eyayisiyona kodwa lokho mina nje bengibone ngathi nginokudicilelelo waphansi ukuthi ngaso sonke isikhathi bengithi manje umtshela ukuthi ingane yami akhambi kahle manje ngibona indlela ephithiza ngayo izithi mangi iduke la ilahleke ngithi ngiyayifuna ibuye ithi hayi mabe ngisayophumula ngiyorelax ingqondo ngiyohlala kude uzwe ukuthi uyihleli lapha emasithini ithi bengiyohlala nje ngifuna ukurelease indawo ngoba ma ingqondo yami uvele kube ngathi shawo moya mangikude kodwa mangibuka la vele ngisole noma ngilapha ukuthi ngathi lento isazongehlela lento ayidluli ke mhlala athi avuka namhlanje ma ngase ngamphupha umphuphe enzani athi ngimphuphe njengathi uqala phansi engathi uyangijaha asho ukuthi uphupha le yanto eyayenza ngoba ngithi wayesebaleka nesikhathi lo esadakiwe esethu uzama ukubaleka nomlenze nanku uvuvukela waphumela obala ke wahayiza abantu bambona ke waza kotshela ugogo lo owakuyena owaye ewufakazi ngiyabonga lento kwamina ngifisa ukufa ngithi hawu ingane yami ngashonelwa ingane la ngo2019 ilengisile 2020 angisakwazi ukuhlala ngisho isikhathi esincane ngiphumulile sekucishe ngiyithole emahlathini ishonile
ngoba phela lo mntwana ngimazi ukuthi wezomphinde ngoba wesamjaka nje amenze njani ngoba mudala yena lokwa kuyingane lino 12 years yena emdala vele sesezingeni lokuthi vele usengaba mithisa athukhulelisa athola umntwana. Okay man. Yebo. Ingane South Africa my continent, Africa my home. Size ngodaba lwengane. Cabanga ukuthi isithombe sesidwebekile. Ngokuhamba kwesikhathi mhlawumbe sizocela behind scenes wethu ukuthi ke uzosenzela nje ama snippets noma inkulumo emfishane enzele ibenefit yalabo abangasazi isiZulu ukuthi ke abanikeze ukuthi singanda ngoba sizwile nesikhalo ukuthi abantu bayakhala ukuthi siba ngesiZulu kuphela. Kuyi challenge khona kodwa sizozama behind scenes uzozama ukuthi mhlawumbe ahlanganise nje upisode noma iparagraph A1 ezobe isamapa nje ihlanganisa yonke lenkulumo kaMama. Kodwa ke uma nginakho la ngikhona ingane yakho ngesikhathi kwenzeka le nto le lokho kunokubezwa ibineminyaka emingaki 12 years bena 12 manje sino 15 manje 15 ngesikhathi enokubezwa kuthiwa umsolwa uneminyaka emingaki umsolwa wena 16 years kodwa ekhulile kwathiwa kulindweke u18 washaya phela u18 kulalisho njalo iphoyisa lithi ulinde u18 kuthatha udecision. Okay ngizwe ukuthi wayekhuluma ngama-sign mayibona ingane esho ukuthi uzomnquma yini uyakhuluma noma akakhulumi unjani akakhulumi oyisidalo sakhe nje akakhulumi ngizosho njalo ukuthi isidalo bami nje mina ngaqala ukumbona ngimbona nje ewumntwana ongakhulumi. Ingane yakho inokubezwa umuntu okhubazekile ongakhulumi okhubazeke ngokungakhulumi kodwa umqondo ukhona phela nangu la emabhasini wehlawenyuka ukhondathi uyakwazi ukubiza nje ukuthi unengqondo unengqondo hayi ukuthi ingqondo akanaka akhulumi kuphela. Okay no mhlambe siyacaca ke manje sicishe icaca ukuthi yilona 12 unokubezwa umuntu ona 16 lo na 16 unokhubazeka ngokungakhulumi kodwa uyakwazi ukwenza izinto ezingcolile ngokusho kwabamsola ngakho. All right. Isibhedlela odokotela umcheckile yonke into kodwa ke kukhona abakunike khona ukusho ukuthi ingane ngampela inukubeze ngiyabona ukuthi uyasho ukuthi igazi walibona udokotela ikhona inkulumo ekhomba ukuthi kuyahambisana lento ayibonayo nento ayithola lapha manje uphenya. Inkinga phela manje ngizobona kanjani mangabe kuthulekile ngingatshelwa lutho. Uzobona kanjani iphoyisa nje kubilona elaziyo. Yes Phela libe likutshela ukuthi ngilinde iDNA ethetsuka labe lithula tu la ngabe lisangitshela ukuthi ene lilinde ukuthi ene lilindile lathula tu nje labe libiza lo enkantolo. Okay inkantolo niye mhlambe kangaka inkantolo? Enkantolo saya esandukunyungubezo saphinda mengicabanga sesiyeka 4 manje seniyeka 4 kodwa isinqumo asikaphumi isinqumo njoba ngangifonelwa ngenyanga leya yes ngangitshe mhlambe manje sekuzobe sengitsheliwe isinqumo cha siphuma sekungena le message ethi useboshiwe le kodwa ngibe iphoyisa kade lasho lathi uboshelwe ngaphandle kade lasho lathi uboshelwe la ngaphandle. Into ecindezela kakhulu 1 ulwazi awunalo ukuthi yini eqhubekayo. Number 2 and kwakufika la imessage ethi iqala hlehlela umhlakabani bebeyabodwa bona enkantolo usho ukuthi bebesaziwa bodwa yabona beya mase behamba futhi bebedlula la bengibabona makulwehlanu kuhambe kwahamba ngibabona nemessage isho la ngacela enkantolo ngacela ukuthi mina ngifuna ukwengibe khona kanti awuyini wena mabe ngizwe ukuthi qala kuqhubelekana. Yathi inkantolo yisa ngangikhuluma qobo nenkantolo ngakhuluma nephoyisa yathi inkantolo yisa ngolesihlanu nje likhona ngayo kuthe la kwasho kwathi wahlehlela ngazo umhlabani bani December kuthe emahlehle emhlabani December ngoDecember lo ngaba neflu umkhuhlane ngangakwazi ukuya ngoba nganga right emva kwaloko ke nje ngoba phela iyabhalwa la imessage isho ukuthi isuke vele
imessage iqhamuka emaphoyiseni hayi enkantolo ithe isuka lapha imessage yanqamuka kwazi kwabi namhlanje angisalethelwa message ebhaliwe ukuthi icala lihlehlela umhlaba nifanele ngingazi ngoba mengiya ngizokwazi ukuthi liqhubekani fanele ngingazi lutho ingane kuyathola kweluleka ngokomqondo eke waye kuma psychologist ama psychology obeyihamba njengoba ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi ama psychology obeyihamba yes besho bethi siyamluleka ngithi mangibuya ngibatshela icomplaint ayisho uhamba ubuya afuna ukuyibulala yes mase ngibatshela bathi siyazama umntwana kumbeka esithumbeni kodwa inkinga phela sifike sizame manje abuyele la nihlala khona afika mbone lo mfana simzama manje abuyele la nihlala khona afika mbone lo mfana thina senze njani ke bayazama ukumeluleka ngokomqondo kodwa ngoba uhlala naye la and usayitshena umphathi wecala ushilo ukuthi ngeke azaboshwe kwenza kube nzima kumcindezela kakhulu yikho ke lokhu uthi kwesinye isikhathi uyomthola oyihlalele endaweni ezikude ethi ufuna ukuphumuza ingqondo uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyamphupha kanti kusabuya lesi asithombe mina ngiphatheke kabi ke ngiphathe ukuthi njobe hambe endaweni ezikude akaphephile mina kwamina ngiphephile manje la ngaphakathi ngoba phela sizwani nabakubo kwengane phesheya kwamina ngangenelwa abantu bangibulale ngoba angivele ngiyabona ukuthi kubi fuze ngabe lengane ayitholi discipline ngize ngithi angcothi yavele nje ya discipline manje umphakathi ngasikhathi kwenze lo ngoba babengeke bayibulali babezoyidiscipline ngoba bayayazi yasendaweni kunokuthi kudlalwe ngami kanje ingane ayitholi futhi abazali bawo sasihamba nabo nje emakomidini betha amakomiti bazama ukuthi kuyoxoxiswana bafike babhikishe phambi kwami kube ngathi ayenza ngalutho bafune nokuyiphikela bafune nokuthi sicatshaniswa zingane ngibuze mina ngithi ingane encane kangaka ingasigamsanya ngoba lo uma zingisho igama waze wamncenga ukuthi ingathi ngizubhlungu uma ngathi ngicela abantu sibanibani ngizokunika no 500 ngizohamba nguzame ekhaya ngokunike kunalobhlungu onke nisabona wathi lo akafune 500 wakhe ukube kugcineni ke kwakuzokwenzekalana angazi kodwa ngisho ukuthi lengane ngoba naku ihlala nomphakathi kodwa ikwazi ukwenza izinto ezinkulu ezikanje lo mfana ngisho ngithi ngelinye ilanga ngoba mina nginamandla uNkulunkulu uyongiphendulela yo rapper yobinga sa rapi owami yo rapper ila kogezeka kubonke abantu babona ukuthi ukureshelwa ingane kuyinto ehlala ibisilonda kanjani ngaphakathi mina esontweni lama ngimukeli manje ngoba ngibhlungu ngihlele ngikhala igazi ngisho futhi ngithi ngomukele esontweni ngithatha isimukelo ngoba ingane yami sekwenzeke i-decision right otherwise futhi ngoze ngene egodini ihlele lento isilonda kumina ngihlale kwamina ngithi ngiyalala ngolunye usuku uma ifikile lengane angixoxela ngolunye usuku ikilalela mengabi right isuku ithi hayi mina manje ngiyolala nawe phezulu ngiyasaba namhlanje ngathi kuzovela isibhamu la yes iyasaba kwayona iyasho ukuthi kwamina ngiyamsaba uma ngimbona emabhasini ethi uyabona manje obuhlele edlula la angasingena la asibulala ngithi mina ngeke asibulala uyobe ehamba nabantu bakhe hayi yedwa vele unayo igroup yezingane igenge yakhe ngeke asibulale edwa ithi lengane mina ngiyasaba manje ihamba ilale namphezulu ngalo losuku yenza kanjalo nami futhi angilali ivuke ebusuku ngiphaphame nami ngiqwashe ngabazi inhlobo ubuthongo ubona ukuthi yabo lento ngisho inzima lempilo engiyiphilayo inzima ngihleli la nje ngokuxakeka ngaba angikho kwala into evelayo la mama nawe uyadinga ukuthola usizo lokululekwa ngokomqondo angazi ngoba bake bashe ngagcina ngikhohliwe bengibhalelile ukuthi angaze njani kululekwa kanjani ngagcina ngingazi ukuthi ngizowilaphi khona kulo ngagcina nephepha futhi ngalazi ukuthi ngalibekaphi bethi amahala khona umuntu ngoba babesho bethi hayi wena ngeke ngathi nawe unenkinga okay esontweni angifuni ukwazi inkonzo yakho uthiphi ubani okhuluma naye lo ukhona umuntu okhuluma naye lo daba ushuthi ukhona umuntu umama omkhokhela esontweni engeke ngimbekele ingimento engiphethe kabi kanje
bayakwazi ukuthi mhlambe omama bezobamba isiguqo nizobamba isiguqo nikwazi ukuthi ke ngoba ngiyayibona into ithi yabo ngendlela eyitshe ngakhona iyitshe kabili iyitshe enkantolo ukuthi awukathola imphumela bese izoba yitshe enhlizweni niyakwazi ukuthi ningomama ke nikhuleke nje nindawonye bekulethela ulwesine ngabe ulwesine nilwe naleli idwala ukuthi noma kubhlungu njalo kodwa ke ibe khona indlela ukuthi kwehle bandla bake basho kwesisikhathi bathi ngoba isikhathi esiningi bayatofosa yes basho bathi hayi namhlanje ufuna sibambe ibhande ngibatshele ngithi ibhande ngizolibamba kodwa mhlambe ngizothi ngisalibambile ngiqangazele ngingakwazi ukulibamba bathi kulungile noma ungqangazela unjalo ngo9 uzama ukukhuleka uphinde futhi u12 ukhuleke kanjalo mhlambe lo ndlela yokuthi asihlangene mhlambe mesihlangene ngamasonto kuphela makwemhlangano engikubaleke kusuke ngahlangene ngokukhuleka futhi hlangene ngaloku umuzo kuyokhulekwa kuwo yes Africa my continent Africa my home mhlambe into esiyidinga la uyabona nje into edingakala kakhulu la ukusupporta umama indaba yolwazi ulwazi odingeka kakhulu ngoba kwakhona makuzothiwa ingane ngeke iboshwe mhlambe ibikhona indlela okungachazwa ngayo ezokwenza ukuthi ke ayizwe understand mhlambe ibizothi into ngoba useneminyaka emincane ngeke akwazi ukuboshwa ejele labadala mhlawumbe uzoboshwa kwejele labancane nakhona mayiseboshiwe uzoboshwa kanje ngiyezama nje ukuthi umama into ashoda ngayo enkulu ulwazi communication bathophile principle noma imuphi umuntu osebenza le case kodwa mayibebeke ebathophile principle phezulu bese ukwazi ukuthi okuncane engakwazi ukuthi umama achazeleke athole ulwazi athole nerelief ukuthi ke into yakhe kusho ukuthi ibheke kiphi ine direction ngaphambi kokuba sivale mhlambe ke ngizocela behind scenes akwazi ukuthi uzohlanganisela kahle ngesilungu kwemanje ukuthi ke le nkulumo yonke esiyikhulumayo bekuyinkulumo ethini yini edingakalayo kakhulu kumama mhlambe ngaphambi kube sivale ngiye kuye behind scenes ngoba ngibiza behind scenes kukhona okunye obucela ngabe kuhulumeni ngabe abantu base South Africa base Africa ukuthi nakhe ngifuna ukusizakala ngakho khona okunye okufuna ukuthi nje okungenza ukuthi lelitshe lelidwala mhlambe libhodloke futhi ongicela ikona ukuthi bangisiza ukuthi bangenza ukuthi ngingakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi nami ngihlale ngokukhululeka ngingahleli ngisaba ngitshe ethi ngizobulawa ngoba kulento ungazuza ukuthi manje mina sengiyasaba sengathi manje ngathi ngizobulawa fanele mina ngicindezeleke ngithule ngengane yami ingane yami ife nje kanjalo umqondo counseling yes okay ngoba phela manje sekulukhuni sekunzima ngicela nobulungiswa phela lathi mase no 18 years ngicabanga ukuthi uno 19 manje lo mfana lathi uzozama ukuthi aboshwe ejele elimfanele noma akasusweke sekusho inkantolo yagcina ithi kufanele asuswe la kodwa inkinga phela ayimsusi nje okay i-counseling ulwazi ngicabanga ukuthi esokuzama nathi ukuthi ke sithole abazi kangcono bekwazi ukuthi besilekelele ukuthi yini kwenzakalani kumiphi umama ufuna ukuthi alindeleni nanakhona nje ukuthi ke angahlali umama ahlala umuntu omdala ngokwesaba ngaso sonke isikhathi singeke isidingo ngoba akonemuntu uyena owoniwe manje useneyilonda ezu2 ingane yakhe ireshiwe ngane umfana lesikhuluma ngayo noma ngabe intombazana ireshiwe yaresho umfana ona 16 manje yena ke akatholi usizo kahle ukuchazeleka ukuthi kwenzakalani manje ke futhi sehlala ngokwesaba ukuthi mhlambe ngasebulawa ezinye zezinto ukuthi befanele ukuthi ke mhlambe senze kangcono kunalokho esikwenzayo nami ngiyacela Africa my continent Africa my home ingcole injalo iSouth Africa ingcole injalo eAfrica kodwa kusekhaya kukhona okuncane esingakwenza ukuzwelana nokunakekelana nokuhambelana sisodwa inhlonipho umphako ongaboli I thank you sibonge kakhulu thina esikwazi ukubamba umageba esikwazi ukubamba isiZulu kodwa ke ake sidedeleke behind scenes
asithathe nalolu daba ahambe nalo asichazele ukuthi ithini lenkulumo ebekhulunywa umama kwenze ukuthi wonke umuntu la ezwe kahle ukuthi yini lenzakalayo iliphi iqhaza ngalibamba. Siyabonga kakhulu ama comments imbono yenu angeke sibukele phansi iyona futhi esisizayo ukuthi udaba silihenglishe kanjani. Thatha behind the scenes uhambe nalo lonke lolu daba. This is the story of a 12-year-old boy who was raped by a 16-year-old boy living with disability of being nonverbal, which is to say that he cannot speak. The sequence of events goes as follows. The mother of the victim was attending a funeral away from home when she received a call telling her that something had happened to her youngest son. She broke down in tears, afraid that her son had passed on because they refused to tell her over the phone what had happened. When she got to the police station, a rape case had already been opened. Her son was crying and unable to tell her exactly what had happened to him. His leg was swollen, and his clothes were dirty and full of blood. The police finally told her that her son claims that a boy he knows from the neighborhood had dragged him to a bush to rape him. He raped him twice. The police took the victim and his mother to the hospital where the doctor confirmed that the victim had been forcefully penetrated. Since that traumatic day, the victim has received psychological help. However, the therapy does little to help the victim because the accused and the victim live in close proximity. The accused is a bus conductor. This forces the victim to use the same mode of transportation as the accused, which is where the accused gets the opportunity to threaten the victim using sign language. Both the mother and the victim live in terror that they could be harmed or silenced. Moreover, there is a lack of communication from the police officers handling the case. The mother of the victim does not know if the case is still ongoing. Worst of all, she has no idea if her son will ever receive justice from the justice system. The victim relives the trauma of that day. He has nightmares about that day. At times, he disappears from home, and when he returns, he explains to his mother that he wanted to clear his head at a faraway place. He sometimes locks himself in his room with a knife, wanting to take his life away. The family lives in an RDP house. But if the mother had the financial means, she claims that she would have moved to another area or moved her son from the toxic environment in which they reside. Siyabonga kakhulu ku behind the scenes. Chazile nesilungu noma sibe bengingeza ukuthi kuthiwani kodwa kunalutho nizoyibamba ngendlela. Siyabonga kakhulu sithembe ukuthi usizo nolwazi sizolithola futhi ke sibaningi ke manje sesokwazi ukuthi yini eyenzeka la ngendlela efanayo ungalokhu nje kunesikhalo sithi ke abantu abakhuluma isiZulu kuphela abakwazi ukuthi bebe ama beneficiary ale channel. Siyabonga kakhulu behind scenes wethu.